Kulukutu. Sanibonani South Africa. Sanibonani sikhuluma nje sila entabeni zasoThobothini eJozini sihleli noMkhanyakude TV. Babukeli bami, into engizama ukuyisho njengamanje nengifuna ukuyithi ngiyazisa abantu uma ngabe usemdlelwaneni obungabuhle kahle njengokuthi nje wena nodali wakho anisatholani kahle noma ke ngaphambi kokuthi ningatholani kahle nodali wakho, please xhumana nospokwe sendiya kusekuhle. Uspokwe sendiya njengamanje ukuphathele unqambothi noma kulozolo lwentando. Lentando ke le ibizwa ngokuthi inamathela emnandi kakhulu. Iyo le ngiphethela esandleni. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayayifuna lento ukuthi abakwazi ukuthi bazoyithathaphi. Xhumana nospokwe sendiya ke uzokwazi ukuthi ekwenzele zonke izinto ezithintana nothando nomuntu wakho. Uma ngabe ningasazwene noma before ningazwani, mkhande umuntu wakho, mkhande nje kahle nizwane. Uspokwe sendiya uzokusiza ke lapho. Uyabona nje lentando engikhuluma ngayo, cha ngeke sikufihle lokho ukuthi intando le yenza ukuthi ubudlelano benu buhlangane kahle kube kuhle ekhaya. Sineyinhlobo ezintathu la ekhaya. Sinentando siphinde sibe nedliso, siphinde futhi sibe nenye okuthiwa iyagcatshwa. Lena ngengize ngibiza ukuthi yini igama layo uzoyizwa khona nawe mase ufikile kwaSpokwe sendiya. Iyagcatshwa ke leyo nanokuthi igcatshwa phi futhi ngengize ngisho, kodwa kuzobona mase ufikile la kwaSpokwe sendiya. Lentando ke le ngiphethe njengamanje indlela esebenza ngayo inhle kakhulu. Mhlawumbe umakoti emzini awuthandwa abantu basemzini, lentando ke le uyayisebenzisa bese iyakwazi ukuthi mangabe ukushutha umndeni womfana abakuthandi noma ke umfana abakuthandi khweli lakho, kanjalo futhi lentando iyakwazi ukuthi yenze nasemsebenzini iboss yakho uma ingakuthandi lentando le uyayisebenzisa for emsebenzini mangabe umlungu angakuthandi. Awucini ngokusebenzisa othandweni kuphela, nasemlungwini iyasebenza lentando. Ngizokutshela kabanzi ukuthi mawufika umlungu wakho wenza njani ngalentando ukuze umlungu wakho ekuthande ngayo yonke indlela. Nasemasontweni mhlawumbe usesikhundleni esithile, mhlawumbe akwakabi sesikhundleni esithile, uyabona ukuthi ibandla liyakuhlamuka likuthandi, lentando futhi izosebenza. Sengisho ukuthi ke ziningi indlela esebenza kuzo, kodwa kakhulu uthando iyahlanganisa lentando. Uyathatha lentando nje uyigcabe bese futhi uyayigcoba. Ayifani ke nale oyaziyo wakwadibana nayo ngelinye ilanga mhlawumbe la wadibana nayo khona iseqophelweni eliphezulu kakhulu njengoba bayibona babukeli ngithe angibachazele ngayo. Kulukuthi kulungile mntaka baba, sizothi mangabe sebafika abantu siphinde futhi sinitshele ukuthi bathini ukuyincoma, ngoba bakhona namanje abafikayo ukuthi ngoba phela nisuke ningekho nini. Kodwa ke siyabonga nje namhlanje kakhulu. Inamba zaSpokwe sendiya zithi 0729546709.